Sanibonani bathu boko hi, welcome to Noxolo Friday. Bafethu sinenkinga la. Inkinga yami ukuthi uma ngabe mina nawe umuntu wesifazane sihlangane izolo. Bese wena mase uyamvakashela endlini okokuqala, uyaqala ukuvakashela uyazi ukuthi injani endli yami. Bese wena mawuthi uyafika, ufika uhamba nabangani bakho. Uhamba kanjani nabangani bakho? Sibe mina nawe singakabi nebond strong. Ngoba manje phela mangibona abangani bakho nabo ngibabona for the first time, nawe sekungathi ngikubona for the first time, manje sengiconfused, angisazi ngenze njani. Bese manje mase ngibheka abangani bakho bese ngicabanga ukuthi ngumuntu omuphi mina, kanti cha wena wrong kule situation, bekungamelanga ukuthi uze nabo abangani bakho. So uma ngabe indoda ikubiza ithi woza kwayo uyivakashele for the first time, woza wedwa. Oh, my babies, my dog. Hi, Boo. Hey, how you doing? Okay, well, hold up. I hope you don't mind. Oh, I'm better. Yeah, oh, let me introduce you to my friends. Let me just put this down. This is my friend. Oh, this is Uzalo, and this is Phila. Uzena babonke. Ngizena babonke ngizongchama. Oh, ithi ngithatha amahaki ke mfashane. Hi. Yeah. What's enough? Yeah. Oh, zonke sapi. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, alright. Portable. Yeah, Sunday lunch in Nina. Yeah. Me right? Right. Finally, we get to meet you. And I'm saying right. Ngani has told us a lot about you. Oh, Ngani. Oh, okay. I don't know what you're doing. You need to drink before gentlemen. Tell me to put up. Ayikho yazi sithanda isesitolo manje kuzomela uphuthume Mina so manje ngihamba ngedwa mina ngithi ngizosala ngigada abangani bakho uma ngizama nobuleke cha ungahambi hamba wedwa abangani bakho bayafika bakhathele ibheki bayakhefuzela bheka lo Useduze. hayi abaphumule nje No, hamba mngani. hamba nje hamba nje futhi ungagijimi ngoba nawe ngifuna ukhathale ngifuna ukhathana ice chami Bana ice yeah manje andishoni yeah mina abantu Sazika abantu yini le yazi nama nginamuntu manje uchami umngani wenu yeah nami umngani wami sasabangani sonke ne sisonke no nabangani naye mina ngaba abanye abangani nathi soyifo ninenkinga ukuthi ene angazabuye inamba bhala ke lapho cha kodwa no imina cha nithathe nonke nje okay so ibhale nithathe nonke cha kalubhale yakho ngeke mama yami fana ngale yaqala okay uzozabuke mngani sambeni qalaza chomba John mina angifuni nje ukuba imanje asivele sibhaleni umnyango lo angangeni ngeke ngoba phela isingane uphathele imothegate we ngiyahamba uphathele imothegate cha khuleka ngihambela ngaphandle bangahamba it's okay uzohlala la yeah manje angikhathalanga siyo niyolala kancane ukuthi uqamba la ngakujabulela ukuthi uqamba la sasambala ke asambeni ukuthi uqamba la iningi indawo hayi wena stop it Noxolo Friday